Hello guys, welcome to my YouTube channel. I'm not gonna start this vlog like I usually start it with my intro and all, because obviously you can't see my beautiful face on your screen. But to my returning subscribers, welcome back guys, and this is a vlog. So ekhaya kuzobe kwenziwa umcimbi wenkomo. It's a ceremony, a big one in a while basically. So we have been recently reunited with my father's side of the family. I won't say reunited, but we just discovered them. I'm pretty sure if you know the Kabila surname, it's not a popular surname. I'm probably the first or one of the 5 people that you know about Kabila, and finding blood, people who share the same blood as us, is a really amazing thing to us, because other Kabilas that we know are Kabilas that we just share the surname or whatever you might call it, but these are my parents' aunts. So this is my father's aunt. Obviously I'm going to say my parents because my mom got married to the Kabila family, so that's why I'm putting them both in it. But the people that you see on your screen right now are my father's aunts and uncles, and it was such a pleasure to reconnect with them because we did not know they still exist. We did not know that they're still around due to family issues, and obviously not being told about them, but my dad took it upon himself to go look for them and reconnect us with our roots. As you can see, they arrived and we're gifting them because there's no ways people can come and visit you and travel from so far. There's no ways they can travel so far and you're not gonna gift them with anything. So bathole iphinifa, ingubo yokulala. Iphinifa, for those who don't know, is what my sister is putting on my gran over there, what I have in my hands, and also we gave them a blanket and a duk. This is the traditional way of gifting, like older people, give them something to wear, give them something to sleep in, give them something to wrap around their head, and they'll forever remember, or they'll forever have this memory that when they were reunited with their family, they got gifted these kind of things. I don't have much to say because I'm just a child, and I don't know the deep details about all of this, but I want you guys to enjoy the vlog, meet my family, the Kabilas in a whole, and I am proud to be a Kabila. I am proud to be who I am. That's why I'm sharing this with you guys. You guys are gonna see ihubo esikulayo. You guys are gonna see what we do and every traditional thing that happens in the Kabila clan, if I can put it like that. Please make sure you like, you share, you comment, and subscribe, and just enjoy the vlog and meet my family, meet my roots, meet who I am. Lokho kufanele kwenzeke mhlambe eminyakeni u24 edlule. Kwangenzeka-ke ngoba o-anti bavimba. Siyakwenza namhlanje ukuthi bafike
le mbuzi nje eyokuthi ihlatshwe badle inyama baphuze isobho badele bazizwe bamukelekile kwenenaleni. Abazukulu laba bambozamboza imbozamboza imindeni yesakhe abashana bakhe abazukulu bamvelo kaSigubu silaba ekhaya sokhuleka Mkhondo Mahlasela ngicela niphakameke bese sishaya leli hubo leli. Ngiyabonga kakhulu. Mhlawumbe seningangena endlini ngaphandle uma ngabe usengidala khona. Ngizwa manje sengicabanga kakhulu baba wakho noma ngingamazi kahle esekhulile. Ngimazi esemncane mina entendeni engaka. Shembe qede inyembe zikini. Uma wakho ngiyamazi wena ngikwazi futhi umncane kodwa ungakabi ngaka. Angiyazi lento yenzeke namhlanje kuleli khala kaGabela ukuthi yini lenzekile. Ngoba usanda ukusigilela isiga. Wasilethela into esingayazi ukudla wathi asidle. So anti bakho wangena kumina wangena kudade wethu lo kwababaza abantu kwathi mangiyibika lento esontweni bathi abantu hawu owapi loyo ngathi mina owakomalume uzalwa umuntu akamalume. Manje lento futhi seyenzeka namhlanje angisayazi ukuthi kanti intoni. Ngicela ngathi umalo intombi kaGabela kungathi la ikhona noma yayinokona mhlambe emhlabeni. Ngicela uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ebese ithethelele buka lento oyenzene la kuthina namhlanje. Ungaqali futhi kathi usilethele futhi idili. Mfana wami ngiyabonga. Ngiyabonga noma sekufika inyembe zingasakwazi ukukhuluma kahle. Ngiyabonga uNkulunkulu masiphilisa. Size songena phakathi kwalamasango sikubona ukuthi ulala ukhona. Okodwa noma kukhona into evelayo bese sithatha le ngane kaMaqhoboza sithi asiqhube. Nawe futhi uyazi ukuthi kukhona into evelayo uzogibela wona ngemoto yakho lekathi silandile. Uyosithuna. Ngoba mina sekuseduze futhi la ngiyakhona. Emangizibheka ke ngokukhula kwami hayi ukuthi ngiyazi. Emangiziboka ukukhula kwami sekukona abantwana abathi ugogo wangempela. Hayi ugogo onkabuthi khulu. Angiyazi lento yenza kuthina nina le ntokazi le emlapha. Ngoba kuba kuthandanga yona ngaba kwenzekile konke lokho. Uthande loya. Intombi esengikhohlona ukudeka abayisibongo. Wawuyothanda wena ukwenza kodwa mathi unkosi kanje cha ngikwenza lokho. Imvama bancobeka. Abesilisa siyabehlula. Ngingathi ke wena mhlambe kwesisikhathi kuthandena wasu nawe futhi wathanda wangehluleka. Angazobonga ngithini ke mina. Awukhuluma intombi sikini. Khuluma mntakama. Beka nje. Lahlekele nayi ithawo. Uthule kanjeni. Amen. Bantwana basenkosini siphakamisa ukubonga kakhulu ekhakoma kavezi kaMkhondo kanjela baba. Ngithi enkosini umusa
ingane kaNtendeni lapho ithathe khona uNkulunkulu aphinda yandisele Ayi. amphilise lo mntwana aphinde kosibeka nathi ngoba sesiyahamba eyosibeka emhlabathini obandayo bazalwane. Ngiyamcela uNkulunkulu ukube kuleli khaya siphinde sinyathele siyinyama ihlangene nomphefumulo. Amen. Singanyatheli kuleli khaya sesingasekho emhlabeni. Ngiyacela ke entombini yakagabela uMalo lithi thule mangele lapho khona kunaka ukusibona ukuthi silaphi manje. Into esasingayazi webantu bakaNkulunkulu kwakuthi noma kuthiwa hamba uyokwenza into ekhaya koma wakho ungaze wazi ukuthi uzophuma ubhekephi ngoba ikhaya koma alikho asilazi. Namhlanje sitholile sikhululekile. Mayikhonjwe into ekhaya koma siyazi ukuthi kufanele sifonele umakoti sifonele indoda. Siyabonga mntanami. uNkulunkulu akakhulisela abantu abakho nabazukulu baphile benze yonke lemsebenzi oyenzayo bethathela isibonelo kuwe. Ethi wethwisi nokwenda bathenga ethawini ntitshila manje zakweza kaDolo. Intombi yakagabela okwathi imilotsholwa inkomo zezakagabela okwathi imiqala ukuzithatha inkomo zakaNtuli yadonsa ngezinyawo yaze ungena kunkalo zasentunjambili. Zazongena zingena kavezi kaMkhondo kaMaqombola kandlela zibakhohlile. Zingena mtendelezi kumashesha uyisela ntendelezi kaMambatha. Amen. Umalo weke ngihlalele kahle ethi Ntomba wenabe kahle. Ngicele mina ibongo zakithi. Ngihlale kakhulu batakwethu noma wazi wahambela ezandleni. Ngiyabonga ngane zikaNtendeni. Ngibonga nomalume. Angikwazi ukubahlukanisa umashesha noma umbingani noma ukhambi. Ngiyabonga lamandla aqhamuke kulengane. Lengane yafuna yazi yakhathalisa ibuya konhlonga. Uyamthatha unkosikazi madoda, yamthatha umakoti. Ngoba mekube wawungafuni intombi yomuntu, wawuzofuna ukulungisa kwakini kuphela. Waqondana nokuthi uyakwazi ukulalela umnyeni wakho. Umbona ungathi ubheke phansi kanti ingqosha yensizwa ngomqondo. I touch that 5 for you. I do that 3, 4 times again. I testify for you. I told her like you, that bitch. I do it all, and I'm around. You're scared to do it. I'm not. As long as you joking now here for me, I ain't got it. I've been scheming, looting. I ain't your body. As long as you dreaming about me, ain't no problem. I don't got nobody just with you right now. Guys, I'm running around. I'm running a lot of errands. Now, lawa hlukane kawu-2. Uyimaphi sicela umuntu ozosisiza. Sanibona? Unisiza. Sicela siphe ama-takeaway lawa ahlukene kawu-2. Not divided. Yeah. Yeah, ngicela awu-2. Yeah. Ngicela nama-cups abo-4. Aqhamuka in-piece of 35. Yes. No, azange asho ipuni. No. Anything else? No, that's all. Thank you. Hayi sifiso ethengela into zakhe. Uyangala phela. Upayeke. No. Guys, lapho siyaphuthuma because Tiwa samala. Okay, siyaphuthuma. Hawana phone.
siyaphuthuma ngoba kuthiwa mfethu inkomo kumele ifike sesifikile nathi. And thina ziningi ndawo samele siye kuyona, and now they're making that our issue kodwa ibona basithumile late ade kuhleli thina ekhaya but inkomo iyeza manje. So ukhile la malume cabanga ngimtshelile ukuthi siye lapha ka household plastic phela musilandelelana umalume lapha elikhwa uyanako ibambezelelayo ngoba ufuna ukusiphuthuma nje njengoba uzoshiya faka thumbnail walk thatha le incane germs. Hold on. So that's pots and beans. Abekola. It should be here. Oh, yeah. Purple. Wait, yo, 3. Yeah, something. Easy. Not a baby anyway. Alpani. Sabong. Wait, okay. Dates. Unamhla 12 manje nje. Sasa. Hey boy. How about check your dates? And then That's all. yeah. Dot. Yes.
Ngoba kuthiwa abenza ihubo. Sifike naye. It's going down for real. Ngisho masiphansi. Masizwane. Ngenze video. Hayibo. Ngoma isikuhle nesandla sami lapha. Choir.
Ngadlala ingane kaDodo. Don't amasishaba umlenze. Ngithi idonse. Ngithi idonse. Hey. Asimdingi umuntu ozala ezodla inyama engazange uzohlinza. Hayibo. Bashaba. Sabudinga umuntu ozodla inyama engahlinzanga. Donsa masishaba. Cebo. Yabale ucebo. Ucebo. Bula ucebo wakho. Whoa, whoa, yeah. Look at me dead in my eyes. I know that you know that a nigga ain't lying. Too much respect. All of my shorty BDs, they know not to try. Too much respect. I used to hand out CDs before they would buy. Whoa, she love me so much, it seem like she buys. Niggas don't know how I live, but that's cause they live it to high. Hey. 4S13, stepping on shit till it's pride. He brought me the money sealed up, I still had to count it, I cannot just hide. Whoa, whoa, whoa. Yeah, let's have sex in the bank. Telling her open a safe. I hate a privileged rapper who don't even know what it takes. The diamonds they hit like a rainbow, that's cause the necklace a frame. Heard. Whoa, whoa, whoa. Yeah, let's have sex in the nines. Breaking and bending the spines. I hate a privileged rapper that they had to hit 60 times. Niggas be full of excuses, act like they taking their time. Whoa, whoa, whoa. Look at me dead in my eyes, you see all the times that I had to go. Wakhona umuntu athi emshayela angabiza yena ngithi mina siyawothi ngikubona umshayeli uthi ngingangezani mina emumezeni Awungamshaya. Angaze mina ngibiza uthi kini mina ashaya umuntu ngikhona phambi kwami ngibona ukuthi amhlula yena hey baba akekho ashaya uthi mina ngikhona mina bayamsaba bonke Kodwa nami ngiyayishona. hayi uyangidakela wathi Bashaya mzumkeke. bashaya nawa phambi kwakho ethi nawa phambi kwakho nazi ingane Ngoba sekusele ingini. amasema bazimele imile banaze shawe izimini ukuthi wawashawo ba nomandisa nowele nobani ngikhona Upho kanjani nje? Akazi. Wow. Oh steps. Awubama steps mama. Batshela ukuthi mina from yonke into eqhamuphula ngami ngiyazi ishikuru ubani Kuthiwa parties oh. Get. asafuna ukukhala lapha kuma ekuprenga nge-TV. Ekuprenga nge-TV uthi ifile kucaba ngubani. Esafuna ukukhala mamncane sethi ibulalo yena i-TV. Uyayikhumbula buku. Useborost. Guys, day 2. My voice is gone. I just woke up. And I'm probably gonna go wash my face, my hands and stuff because we have to be hands-on. Finish all the end stuff. While I'm rocking a pin. Where?
Yeah, I'll show you properly, but let me just go do what I have to do. Peanut, my food. Ang mas na. Kami kishin. Dr. Malugo. Oh, Santa. Bukan. Kau. Baik. Somebody feel this now. Up that toy. Up that colors. I was got to yes. Come give me post and go to the right. I'm going to go to the there. I'm going to see him. I'm going to see him. Kabalekani abantu bebhedwa ukuthi angikhali ijabule what you see in me gotta be something different. You must be made for me. Patience is nothing. In and out, in and out, in and out. Arguing, trifling, difficult. Let more. I don't know why you love me. Yeah. You got it bad. You got it bad for me, babe. I don't feel glad that I can have this, babe. Nobody else true. Nobody else makes me. Nobody else had a clue what I could do, what I could do. We're right around the love, right around the trip, right around the dick. Right around the slap me up, I think I'm throwing a fit. Right around the world, right around the talk to me. Oh, I got that. Feel it in my heart, feel it in my soul, feel it in my body, baby. I let you do no, but never fall out of love with you. Hello guys, welcome to your YouTube channel. If you're new here, beautiful face on your screen. It's another Gabella Masugu. So that's it guys. Look what you have here. You're coming to see people who's there. We have Akona. Hello. And the second one, we got Steve. And the second one we got, and the third one we got Notando. And the fourth one is Nana. Hello, Swani. Happy birthday, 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 Swani. Yamu.
manje stand lapha umuntu obuya kabusha Sizibhizi lana ngiyavlogga manje uyangiphazamisa. Hawu yini manje? Yakhona kuthena umuntu kwena. Yana ibhathanathi. Yenzuba. Awukoko musukubaleka koko musukubaleka awukoko musukubaleka kena ngomunye ubhizilana senzani futhi la yakini hayi umancane babe akhe sengakudlala sindana yini yini abukeka yona Beza umvesisi. Gato, gato. Jesus sikhathi leso ubone mase ngitshotha amakhekhe endlini ayithenga yenzile ma Guys, I'm so busy. I've been washing pots. Just not lately, like Katele Manch. And even worse, guys, it's 5 to 12 and my guests are coming at 12 to 1. And I haven't even taken a shower. Like my life is a mess right now, but they will understand that we could be able to host that. So I'm looking past now, but I am gonna go get ready. I'm definitely taking the showers off. So ay ngeke sengibalekile ngale guys, yes, I'm really happy birthday buddy. abantu bangabawofiki namanje sine abantu bangabawofiki namanje my guests VIPs namanje Just sorry ngas baba. Kanina nje i-view ngiyithatha. So Guys, why don't you like find things in life? This special treatment. Good morning.
angizeni mina uMakhambeni. Ngawusayitshela yini ngawufuna bakhombe ukuthi waqamba igama le-G4 awufuni Abaqambe impela badinga ukungaka. akafuni ukuvela Zobadlala music. awuveli you are the closest thing Nomusufuna ukuphefumula ngamathetho wenyusi Ayikibeze. Ovule lapho mzedad. Phela for content. Awuveli uvele la phansi lokuba ngisishixi la. Usaba ukuvela kwikhamera. Umzonje ngizomvela. Awubona. Abantu abafuna ukuvela kuphela. Ngifuna itepe ejazi engayenza kazi nawe qaqalana uzobona la Ngakhansela wakho. ngibuka indlela enza ngayo ngathi ibuko ezingambonisa Cela idombolo. Cha idombolo kwenza kwakhe ngathi akana mikiki neyibuko yini kanti ngifuthe bani Hayi la mamngadi ke leli. Lezwakala. Hey amadoleni guys angimazi angivimbela inyama bantu ngapha Uyangisayo yona. Akhombona wanje kwakalazi. Akalazi. Wasesikoleni. bantu ngapha wow mina ngifuna leyo glass yakazilete la to the tipo Cula phela. Gena. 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 Congo. Gena. Ubani skoko. Ubani ubekaya jaji. Paramisu sepe. Paramisu sepe. Paramisu sepe. Paramisu nombolo. Ubani ubekaya
ususeme. Hayi. Owami ususeme. U7. Kala lisithembeni. Engithanda iyageza Nana uyabo. Sekubongongane kubongo. Kanami kuyabonga. Kanami kubongo. Ayo isikoko. Ya, abakhokha. Sisedampini ke manje. Abantu banamabhagalasi. Uzini? Uba. O plastic. Hello, Sandaza. How are you? Fine. Face this way. How are you? Fine, thank you. You look beautiful. Thank you. Shoo.